Lisa kunena sixoxe nje noma sibe side isikhathi kodwa ngoDisemba ngiyathembisa ukuthi uthe undabandaba inyanga yonke ngizobe ngikhona nje impela ngiyofika inyanga yonke leyo. Nginothando ke legenge encane noma engaphansi kwami nokufisa nje ukuthi ngihleze ngathiwa ngikhuluma nayo ngokubheka kwamaphutha esidlule kona thina egameni lokuthi sonke ngicabanga ukuthi iningi lethu likhulile emakhaya. Bakhona ke nabanye abangabanga inhlanhla ukukhulela emakhaya. Mangithi awubanga nenhlanhla ukukhulela ekhaya ngenxa zokuthi lezi zinto thina esifundile wena uzifika late kuwena noma awukwazi ukuyithola. Ekhaya ke ungakuthatha njengokuthi izivande noma ingadi enothile uma umfana nje ukhulela ekhaya uba nenhlanhla ezinye zezinto uyifundiswa nje ukhula vele vele uphaphamele phekwazo. Asiqale la madoda. Kukhona impela abasebancane omncane neminyaka emingaki? Neminyaka emingaki wena? Na 11 ngisho uneminyaka emingaki? 5 9 ukhona na 7 la kunena? Akekho na 7 ubani na 8 oqala ku9 ukhithi uqala ku9 ubani ona 18 la kunena? 18 lo ukhona 19 nangu 19 nangu omunye u20 ukhona u20 lo 21 usekhona 21 okay mhlambe kulaba bana 21 ungobene ngabazala mina bana 21 angeke ngibazala kodwa ona 18 ulingana nomfana omdala ngibuka ngimncane kamane ngibuka ngilapha phambi kwenu ngokweminyaka ngimdala umfana wami nje omdala una 18 wenza ugrade 12 kulonyaka igama lakho amukelana ukumthola kwami ngamthola nami ngifunda isikole mhlambe ekukhulumeni kwethu soqala lapho ukuthi asikuncomi lokho kodwa ngifuna ningazi ukuthi ngikhuluma njengobaba kunina anikhulumi mhlambe njengomngani wenu noma nikhulumi njengomuntu nimbonela kude ngikhuluma njengobaba kwengingabazala ngiphinde futhi ngibe umfowabo omdala kwengingabazali kodwa njengoba ngilapha phambi kwenu okuningi esendlule kukhona mina kade ngadlula kukhona okunye nina nikadluli kukhona mina sengidlulile kukhona imfihlo kejulile ngokuthi ngibuke ngimncane noma ngathiwa sethe kancane iminyaka ukubaxaxa ngileminyaka u37 ngibheke ku40 futhi kusele iminyaka emithathu kuphela ngifike ku40 isizathu salokho ukuhlonipha ukungayihlanganisi nezinto engamele ngihlanganise nazo kakhulukazi ezidaka umzimba uma sekukhona obhemayo lapha phakathi kwenu ngifisa kwazi ukuthi kuzothatha kumbeke kuphi kukuthatha kokubeka endaweni la uthi khona umuntu uyayichaza nangokweminyaka yakhe abantu beyitshela ukuthi usuyikhehla kanti usemncane sikhulele emakhaya ke isiZulu besisiphuza noma besiphuzo isiZulu izinto lezi engizothanda ukuthi ngiyiveze kakhulu ezisilimazile zaphinda futhi zalimaza nontanga yethu abafana bangakithi engangikhula nabo ngidlala nabo ibhola mangibuyela lapha ngakithi enkandla esigodini sisecwaka ungazi uyitshela ukuthi mina ngangifuyiwe ngibeke kwenye indawo bona babekhulela kwenye indawo bonke iningi laba basekho emhlabeni abakhona abaphilayo bayizibotho ebubuthweni babo sasihamba nje indlela eyodwa kodwa ngenhlanhla yakithi nanokubuya ekhaya elalinomthetho kwangisindisa kakhulu sasinganayo inhlanhla lamakhempu lawa ekhayeni lami engakhulela kulona noma ekhaya la ngakhuleliswa khona kwakunesikhathi sokuphuma ekhaya nesikhathi sokungena sinenhlanhla ukuthi asithandaza kusonto so leyo nto yangiqoqa kakhulu ukuthi ngingabi uvanzi ngigcine ngingakwazi ukuthi ngihambe ngiyemvalelweni ngesikhathi engifisa ukuthi ngivalele kuze kuse ekseni zithi mazilwe izimpi kufica ukuthi azingithole lezo zimpi zasemvalelweni nasesikoleni ukuthi ithi masehujwana esikoleni futhi ukuthi nabe ngekho kwazi washalo isikhathi ngoba kumele ngibuyele ekhaya kungakashayi ngisho na no10 ebusuku ngangihamba lezo zinto kodwa kwakunale limit kagogo ukuthi akumele ungane umfana la ekhaya ingene after 6 kwakumele ngize ngicele mina makumele ngemvalelweni umvalelo ngahamba ngikhululeka sengifunda grade 12 sengihamba ngazi ukuthi vele vele hayi sengivumelile ukuhamba ekhaya ngibuye noma ngasikhatsini kodwa nakhona uma ngingene ngo12 kwakumele ngingene nginyonyobe ngenxa yokuthi umthetho uqinile igenge eyiphethe umthetho uthambile emakhaya kubo namhlanje leyo genge izibotho mangikhuluma ngezibotho madoda ngikhuluma mhlambe ngomuntu okuthiwa uyisibotho ngikhuluma ngamakhehla abontanga yethu abano 37 amakhehla impela athi mengibona kube ngazuthi babona umuntu omlungu abangakaze bekhule naye umehluko kuba lapha ekuyiphatheni nasekuzazini ukuthi ubani mina ngikhule umama nobaba
bengekho empilweni yami ngoba basheshe badlule emhlabeni. Ngakhuliswa ugogo. Ekukhuliseni kwami ugogo unyaka nonyaka ekhaya kithi kwakufa umuntu noma kwakushona umuntu oyibheka ikhaya. Umuntu oyibheka ikhaya ngoba ugogo wesogogo sewumusha engayihola impesheni. Lo wethu uyazama ukutohoza ekhaya wayishona kusukela ngo2004 kwaze kwasha u2011 kushona unyaka nonyaka ekhaya. Leyo nto leyo kunokuthi ngilimaze kodwa yangenza lo muntu enguye. Ziningi izinto ezithi mawubhekana nazo kakhulukazi uma ukhulu babe engekho eduzane, ukhuluma umama engekho eduzane ezikwenza ukuthi ucasuke njengengane yomfana. Mina ekucasukeni kwami akubanga ukuthi ngiphuza utshwala noma ngibhema ugwayi kwabe kuyibhala umzimba. Ekuyibhaleni kwami umzimba ngenxa zokuthi nganginesifiso sokuyibulala ngendlela ejule kakhulu. Kusuka ngo2006 ngicabanga ukuthi ngangisemncane kakhulu kodwa ngase ngiyela ko grade 12 lapho. Nganginomkhubo okuyibhala umzimba uma ubheka nje umzimba wami wonke ubhaliwe. Ngangibhala zonke izinto ezazenzeka ekhaya. Kwakunede kushona umuntu ngidwebe istar. Ngiyibhala ngerazor. Kwakubuhlungu ukuba ngangibhekene nabo ngoba ngangingaphuza ugogo engivalele ekhaya. Ngingakwazi ukuthi ngiphume ngihambe ngiya kwezinye ingane, ngingakwazi ukuphuma ngihambe ngiyoqeda lesithukuthezi nalokucaswe nganginakho ngotshwala ngenhlanhla ugogo engivalele ekhaya. Manje ngivalele ekhaya ugogo kunede kushona umuntu ngiyibhala istar. Istar ngangiyibhala sona zizu7. Lezo taza ayikhomba abazali ababeshona phambi kwami kusona 2004 unyaka nonyaka senza umsebenzi kushona umuntu. Leyo nto le yangilimaza kakhulu njengengane umfana kodwa ekungilimazeni kwayo ayingenzanga ukuthi ngiphelele ngibe yilento yalabafowethu engixoxa ngabo bangakithi abangani bami. Noma ngeke ngilibize igama labo kule video ngoba mhlawumbe izokwenza ukuthi igcine ifika kubona. Kodwa kwakunomngane kwakuthiwa uyiwele lami. Weyiwele lami ngendlela ukuthi sasingahlukani kodwa ngenxa zokuthi yena wakhetha utshwala ekuhluphekeni kwethu esasinabo ngakithi. Noma inhlupheko esasinayo ngakithi yokushonelwa abazali. Namhlanje uma ngase kuthiwa uyambona ngeke ummatanise nami, ngeke umqhathanise nami. Akukhona ukuthi ingoba ngangengcona, akukhona ukuthi angiwenzanga amaphutha. Ngangiwenza amaphutha obufana but into engayiavoida kakhulu ngokulekelelwa ilesa salikwazi utshwala. Wangibalekisa ugogo etshwaleni. Ekungibalekiseni kwakhe etshwaleni ngakwazi ukubhekana nazo zonke izinto engangayitholanga njengomfana ukuthi mina ngiyilungise. Kwenzakalani ke madoda njoba ngisho ukuthi indoda nami uqala na 18 amukelana igama layo. Ngayithola ngenxa zokuthi ugogo wayengakwazi ukuthi alawule izimo zobufana la singabafana sihlele sixoxa khona. Manihleli ke ngabafana ni influenceana ngento ezibhedayo. Ni influenceana ukuthi ha wena ukwazi ulale nentombi, hayi wena ukwazi ukuchama kanjani, hayi wena usushawe izibuko. Yabona nje usushawe izibuko ke sekumele uthola umuntu wesifazane. Zonke lezi zinto lezo ayipheleli la lezo nkulumo lezo, iphinde iphelele ngisho nasezinsizweni esezindala mhlawumbe singathi sekuzingqwele ezeni zibuye zonixoxela ukuthi hey ngilalile nentombazane yakabani ngenzile into ethile nentombazane yakabani. Leyo nto influencer wena mfana omncane ukuthi nawe ube nesifiso sokuyenza lento. Leyo nto le iyona kanye eyenza ukuthi namhlanje singabi nazo insizwa kaZulu ezimela umtsizwa ngeqiniso ngenxa zokuthi sikhohlisana ngeinto ezingalona iqiniso noma ngezinto ezibulala isizwe. Uyabona uma una 17 ufisa ukulala nentombazane ngitshela ukuthi yiphi lentombazane ofuna ukuyonisa wena. Yingakho ke namhlanje sinalabo mama beingane abagcwele lapha emhlabeni ngoba kuqala la kunina abafana. Yingakho namhlanje ubona sesinamantombazana athi afika ko21 aselalile. Alale nobani lamantombazana no21? Alale nabo labafana abafunda nabo izikole. Uma nina ningaqonda ebufaneni benu noma niqonde ebufaneni nithi ebudodeni bethu asifisa ukuthi sikhule namantombazane ayobe ngawona amatshitshi ngenxa yokuthi uniswe yithina izwe lingalunga. So kuleyo influence sinayo ukufisa ukulala kakhulu sasingakaze sitshele ukuthi uma ulalile kwenzakalani. Sasingaze kuqhamuka umuntu. Ngathola ke lo mfana lo amukelana. Mangithola lo mfana ngangifisa ukuyibulala ngoba intombazane yakhona ngangithole kuyona lo mfana lo kwangayona intombi yami. Kodwa kwakuyintombazane ngaleso sikhathi engalayelwa yona ukuthi iyona engavuma ukulala nami ngoba intombazane evuma ukuthi ilale nawe okwazi ukuthi nakhona la iphuma khona akuqondile. Uma nje unentombazane uthe wena walala nayo wena at your age okwazi ukuthi iphume ekhaya lingajekile. Uma kunentombazane okwazi ukuyiqabula okwazi ukuthi iphume ekhaya lingaqondile umthetho uyaxeka. So therefore angeke uvuse umuzi naleyo ntombazane leyo. Awukho umuzi ongathiwa wena uyawuvusa njengomfana nentombazane ena 16 elale nawe una 16. So that's why ufica ukuthi namhlanje sikhulisa izingane ezinganabo umama nobaba sikhula nje zimizodwa kanje. Niyakhumbula ngithe mina ngikhule ngaphandle kababa nomama. Ingenxa zokuthi ubaba nomama nabe bengithola ubaba wayenza standard 6 indaba. Uma enza grade 11. Ubaba izathi ukuthi enza grade 6 standard 6 ingazi ukuthi uyafeyila uyiwele. Uyafeyila. Kwazalwa mina, makuzalwa mina ngikhula
ngikhulile ekhaya komama. Mangikhulile ekhaya komama ubaba akangeke bewubaba ubabe na 16. Uma angeke bewuma ena 16. Kwafanele ukuthi mina ngikhule nginganilawazi uthando lukababa noma. Cabanga kwenzakalani kuleyo ngane yomfana engalazi uthando lukababa noma. So iningi leni nabafana noma kunina insizwe ekhona lapha phambi kwami ukuthi nikhula ngaphandle kothando lukababa noma. Kwenzakalani ke insizweni mayikhula ngaphandle kothando lukababa noma? Iba under influence of i-community ukuthi ithini i-community. I-community ithi uma ubaba ungekho empilweni yengane yakho kumele wena ubaba oyisahluleki ubaba ongelutho. So therefore leyo nto ibuye izongena emahlombe akho njengengane yomfana ukuthi mina ngisoze ngazala ingane ngayilahla. Leyo nto leyo yenzeka kuphi? Yenzeka uma uthola ingane kungakashaya isikhathi uba naleyo pressure. Ingakho namhlanje singeke sibe no Tjathu God, ingakho namhlanje singeke sibe no Phakela Umthakathi, ingakho namhlanje ningeke nibe nokwazi insele ngoba angeke ukwazi ukufeza amaphupho akho mosuzele. Kugcina kukuphoqa ukuthi hambe uyosithatha noma umuphi umsebenzi kuzondle lengane. Uyondliswa yini lengane? Uyondliswa ukuthi umphakathi uthi uma ubaba wazala ingane wayilahla ubaba ongelutho. Nawe masuthatha ubheka ubaba wakho uthi ubaba ongelutho kimi, so therefore nami angeke ngikwazi ukuthi enganeni yami engabe ilutho. Ugcine kuhambe uyothatha noma ngabe umuphi umsebenzi kanti uyingane ebinamaphupho, uyingane ebinezifiso. Izifiso ke zifa namhla uba nama responsibilities obukade ungawadinga empilweni yakho. Kwabakuningi okwami empilweni yami ngesikhathi ngithola ingane yami yokuqala. Ngangifuna ukuyibulala kwakunto yami yokuqala leyo, ngafuna ukuyibulala ngoba ngendlela engangithuke ngakhona nami ngangingazazi ukuthi sengiyakwazi ukumithisa. Ngibuza ukuthi khona ekhaya bazothini. Ngibheka isimo sokuthi kwamina ubaba ngimazi ukuthi ukuphi kumanje. Uma akekho emhlabeni. Lengane mangilethe emhlabeni izoba yini? Kwabakuningi kwacishe kwalimala kimi. Ngenhlanhla ngangingekho ezidakamizweni. Kuthi kuba ngangisezidakamizweni ngabe namhlanje angikho lapha phambi kwenu ngikhuluma nani. So as minimize ama mistakes amabomu ukwenzela ukuthi izinto eziningi ezabafana sithi masikhula sikhule si understand ukuthi kungani ngangena la. Bengisanichazela ke ngalesimo sokubhala kwami umzimba. Ngathi mangubhala umzimba ugogo ngoba we understand ukuthi lo mfana uyibhala umzimba nje kanje ingenxa zokuthi ubhekene nani. Wayemukela leyo nto leyo futhi engisupporta kuuye ugogo engiphathele uvaselina, angigcobe ngiphathele imithi elonda, ngangibhibha kuyizilonda ezayigcwele umzimba konke lo. Ngani mase ngisebenza sengisedolobheni ngabe sengikulungisa lo mbhalo kodwa lo mbhalo kimi imibhalo yobuhlungu angibhekene nabo emncaneni bami. So ungathi noma ungibheka masofisa ukufana nokwazi insele ngoba ukwazi insele yonke lento akayiyo kwayena akayithanda. So akekho umfana la kunini okumele atholakale esimba ngoba umuntu nomuntu unesimo akasuke kade edlule kusona, esimeni ade edlule kusona kufanele kube nezibazi ezibonakalayo. Nami kwabe izibazi zami ngabonakala ngazo lezo. Okwesibili madoda, asikwazi ukuthi sibe nabantwana at your ages ngenxa zokuthi ukwazi unabantwana. Intombazane ehlele ayivumi ukuqoma umuntu onezingane eziningi. Kufanele ukuthi uchaze, ushelele wena, uphinde ushelele nalezi ingane, uphinde ushelele labo mama bezingane ukuthi abahluphi yini. So izimo ke lezi madoda esibhekene nazo ekumele nina ni avoid. Okwesithathu, yekani ukuphika ngokuthi mina ubaba nginaye, mina uma nginaye njengoba ubaba engekho empilweni yami, so therefore ingakho ngilolu hlobo engiyilo. Ningizwile ngichazelile, ngikhulu ubaba engekho empilweni yami. Ngisakwazi ukuthi ngipakise imoto ekhaya ngithunywe esitoro ngoba ngazi ukuthi ngingane angikaze kwasi nesigaba la ngibona khona ukuthi sengikhule ngidlula ugogo. So the moment uqala uba ihlongandlebe uye kuhlonipha abantu abadala, the moment la impilo yakho isimoshakala khona. Zibuza ukuthi labo bhuti laba esibabiza ngokuthi bayizibotho kusuke kuphi bafana bami. Uma umatanisa impilo yomuntu owenza kangcono nempilo yomuntu owenza kabi, wena ufisa ukufana namuphi? So uma wena wenza kabi awuboni ukuthi indlela ikuthatha ikusa kuloyo owenza kabi. Uyabona kusuka kulomfana kuze kufika lapha. Kwelinye izwe sengizoqeda. Kwelinye izwe amazwe afana njengo Japan, amazwe afana njengo China. Ku90% olabafana suke sinesiqiniseko ukuthi bonke bazophumelela. Uma ulalela uzofunda. Uyabona iphutha esilenzayo thina sizinsizwa ukuthi silalela kakhulu ngomlomo nangamehlo. Asisebenzisa amadlebe. Kanti ukusebenzisa indlebe uyafunda. Kwesinye isikhathi ubothula abakhulume uzipha ithuba lokufunda. Nongabe into umuntu uyamuza ukhuluma into ebhedayo kodwa ungayiphikisi ngoba uma uphikisa into uyincisha ithuba lokufunda. So uma ulalela uhlezi usethubeni elihle lokufunda nongabe umuntu ukhuluma into ebhedayo. Entweni yonke ebhedayo ukukhuluma lo muntu. Okukodwa kuyisifundo esisha endlebeni yakho. So uma singasebenzisa kakhulu indlebe emadoda singanqoba okuningi empilweni. Si avoid ukukhuluma, insizwe ekhuluma njalo.
insizwa engasoze yaba imnomzana omisa ikhaya. Mina ngikhuluma kahle ngoba ngusonkondlo vele umsebenzi wami ukukhuluma nokuhaya inkondlo. Isiphiwo sami leso. Ngangime ngaso leso siphiwo. Ey'phiyweni zami enganginazo ezinye zazo ungoba uzongihleka. Ey'phiyweni zami enganginazo angifisa ukuba umsakazi. Amathuba emancane kakhulu ukuthi ngangingaba umsakazi. Kodwa namhlanje ngithi mangimla ngimkhona mase ngiyibuza ukuthi amaphupha amavimbeka ukuthi efezeke noma kungenzekanga lokho. Wonke amaphupha amafezeka. Akukho lapho engafika ngakhona nongabe kuthiwa ngagcina ngayena lo msakazi loyo. Ngenxa zokuthi eqinisweni konke kokutshalelwa lapha ngaphakathi kumina uNkulunkulu wayazi ukuthi utshaleni kumina ngaphakathi. Akukho engidingayo empilweni nengangikufisa enganakho. Nongabe okunye kwangavulekanga ngenxa zokuthi akumina ohlelayo uNkulunkulu ohlelayo. So ezinye izinto phakathi kwenu ziyofika slow empilweni. Uma ifika slow zingafiki ngalendlela la osuyilindela ngakhona. Ungabheki omunye oseceleni ukuthi nanga omunye umuntu oseceleni uyaphumelela mina kwenze njani kumina linda yonke into inesikhathi sayo. So okwanamhlanje lokho insizwa zami niqhubeke nibe izinsizwa nibe ngamadoda okuningi kuyoshintsha kulelizwe kuyoshintshwa yinini. Futhi niyekhumbula lenkulumo yami later eminyakeni ezayo. Senizele seniyisola kwamanje nami ngiyayisola. Ngiyayisola ngalezi ngane enginazo. Ngiyisola ngoba izinto eziningi abe ngiyilungisa empilweni angikwazi ukuyilungisa ngivinjwe lezi ngane zami. Noma ngiyithanda futhi ngiyinakekela ngiwubaba oqotho kuzona kodwa ngiyazisola ngazo. Ngifisa ngabe ikhana namhlanje ngiqale ngizale. Kuningi okwama. Kuningi engingakuzuzanga empilweni ngenxa zokuthi ngajaha wangamele ngujaha. So bafowethu asibambe nje kutheni uma singa-avoid ukuzala nokulala. Leyo nto yosilekelela into eningi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Nansi ke khona nje.